Baba Levondo. Baba Levondo. Yini? Ngiyaphefumula. Ngiyaphila. Ufunani? Ngicela ungihambisele ingane ecrash. Ngisaphuthuma la eThekwini khona okuncane ngisayokubamba bami. Emini ngicela ungilandele futhi uma ukuthi ngizobe ngingakabuyi. Yabona emini ngizobe nginasikhathi. Okwamanje uthi ngisajikela ngale emva kwendlu. Mani ungangikhulumisi. Konje le nto bengakhulunyisi uma iyobhosha. Moya, moya. Ngiyaphefumula. Ngiyaphila. Hey, kanti sinjela. Hayi kahle mfana. Kanti lo mbona wala ekhaya uyokuphele kodwa. Buza ba. Ima, awuchazi ngiyabaleka nami kulowo mona mhlawumbe. Uhlanganaphi? Hayi wekhuza umkakho. Fuck off wena, uyangizwa? Fuck off nawe maye. Ngizovele ngikushawe. Hey, ungakushayi lokho onavayizo uzoboshwa. Yini oyikhuluma wona ship? Khahleleke mina. Kumele vele simgunde uboya basemakhwapheni ngoba uphapha lendlela ezicela. Unesimenxe. Ninganya gogo. Hayibo ninganya gogo. Hayibo uthini lo? Nzopolo uyabizwa ekhaya. Hey, ngibhizi. Imanike. Lo mhlangano kodwa uzokuphele lokubize la. Ubuza ba. Akanti ngalunga. Mase khisha ikharacter lo muntu lo. Kuthi umkakho ngisacela iketele lami. Wena ubani umuntu? Kanti uyini wena? Siphihli. Siphihli. Usinekano nengqumba yesincinti. Inqumba yesinqinto uyihle. No brand uthi Adidas. Habe nali ibhadi bo. Nyagogo. Oh, kanti nyagogo usinekano wena. Hayibo kanti ingalo gogo. Hayi mhlawumbe ufuna ukuthi ihoho yazi. Oh. Ungazenzike nje wena understand ushit. Fuck off wena. Fuck off nawe. Hayibo. Yini ngalo foka fathi singethanda foka phone thina singawazi. Hayibo kuze umkakho ngicela iketela lami. Hey, ngavele ngoma. Hey kuthiwe kahle ngephuzo wena. Yini manje? Nzopolo, khona into belapho uyayichisa lapha ekhaya. Uyabizwa please. Hey, wenqivisa ngithenga ibhizi. Wekhuza umkakho. Sewufuye imfene lekhaya. Thina Hey, shut up nambongolo yenja kukhulunywa nawe. Uyabona wena vayiza lezi shandisi lezi zingichithisa isizungu la. Angidina nakhe ethi ukuhamba niyoqasha. why us? Mina angikhulumi ngalabangani bakho abambi. Ngazuthi isinko esibhakwe ngeketelo. Ngikhuluma ngale yanto. Ngikhuluma ngobhanana. Mina obhanana bangaka. Uyanya kanti. Hayibo. Strong language. Manini, kade kuyena tethuka mina bekuyislow language ini. Hayi khuza umkakho. I-opposite ka strong, uweak bakithi. Usungihlaza khuza umkakho. Ngikuhlaza ngikwaze lapho wena. Wena muntu, ukhuluma ngabapho banana la. Mina umuntu onomfumba yopayi. Shit wena. Uhlekani. Uzovele ukukhahlelwe yazi. Fuseke wena. Ngavele ngoma. Uzovela uzokhahlelwa yimina ke. Oh. Hey, ayihambe. Oh, banana. Yeah. Banana ngempela waye ngempela ube nobanana bangakubatshalile uwedwa wena. Bangale nje kocingo futhi uyabona bazowela nangale kothanga akusiba bala ekhaya ubanana dini. Oh, lapho sisokhle lapha.
Fokofo wena sanothi ufike nobala kokuqala. Hawu. Uwani nje ufike lozongilanda ekhaya? Hayi bokhuza umkakho, iketele lami. Akanti nawe laleli ketela lakhe lingawabilisa amanzi. Ayikhiphi intambo kuleyo nto leyo. Kodwa mina ngakuniyani lentamba ngithi. Oh yes. Yes in Fokofo wena. Hayi nawe. Nawo-ke nkosi yami lofokofo. Awumancane ngofokofo wena. Yabona lesiphuphuku samgqomo wadoda esisebenza ngogesi. Nginesiqiniseko ukuthi la sikhona nje kuyimanje. Sigcwele ingqamu zagwayi. Hayi busolenza i-x-ray manje. Ash trade. Ash IX. X ungenaphi manje la? Yathanda wena ibhoyikoko. Alo ke lelo gama. Naleli gama ade ngilifuna. Hayi lo lokuzana lo ade lo gogo kade usho wena bye koko. Nzopolo akwazi ukuthi ubhizi nibe nenza lento nikhuluma lento engayizwa mina ushukizwa kahle. Indlu yakhe iyona yodwa niwa kabi lapha iyona yodwa nesikiki please hamba uchitha isikiki sekunuka indlu yonke manje. Hey, Fokofo. Ngizwile. Khona sefuseke la kunini. Ngizwile. And futhi ayiphelile yami naye. Isazohlangana. Once yakhumuka imlenze yalo, amkhipha ambhule ngayo manje. In fact ngizovela kumenza into ewes kabi. Ngithatha ikhadi lakubo ngami ngilifake endlini kalo. Unzobho ngiyazi ukuthi ushida abangayo yonke into emphilayo. Yonke into ephefumulayo nje uyashida abangayo. So nje ayiphelile. Ayiphelile kumninaza fuseke. Uba le meeting ngathi ayikho. Ake sihambe thina bovayisa. Oh hayi ngihamba nawe ke mina muntu. Hambani mabhoyi koko. Ngakeni khona umuntu onjena yini? Ubazi abantu. Hey. Hey. Yini? Avele sibehambile labo uthi ngiphuze lapho. Uphuza usheshe bangakuboni. Usinekani? Yini le? Lapho ngifaka uGrease. Cabanga ngoba ade ngithambisa inqola le kade ningafiki ngithambisa amasonde wheelchair. Wangibuka ngiyiphuza lento le. Is-psychotic human-headed dinosaurs. Kuthiwa dinosaur. Memaningi dinosaurs. Humaniac hippopotamus wanaphi? Yeah. Nobuke ngathi dlamatshe. Vele uhambe kini, hamba nje kini uyodlala lophutla kini nje olineshebe esimsulwa esinganakhari esinganasawoti athi umuntu okukhipha inyongo. Na ukhuluma ngathi ingane yakho leyo ndlayo. No. Yazi ngineqiniseko ukuthi 3% abantu abangavumelana nami mangisho lento le. No mina awungitshele ngowakho umbono. Ngeyakho if you want. Awungitshela. Ingane makuthi yaqala nqa ukufika la emhlabeni isuka ikhayelana. Iyaqala nqa nje ukufika la emhlabeni kodwa siyakhala ikhayelana. Phela umoya waseswini nomoya wangaphandle awufani. Yabona phela masisu ngaphandle indoda nendoda umemele ngempandle elangeni. Yeah. Angiboni ukuthi kona lokho na. Awubothi lokho straight. I mean cabangisisa kahle lento le. What if ibiyimillionaire? Mhlawumbe yabona ibiyimillionaire eqaleni and then uyabona le ndoda lapha phezulu. Obla mthatha may his soul rest in peace. Whose soul? Whoever soul phela sengisho ukuthi ngesiqiniseko ukuthi khona umuntu ozofa nje manje ebese futhi aphinda abuya futhi kulo mhlaba ebuya so omunye umuntu. Ngazonginyela wena. Icabangisise kahle lento nawe umsalofu wena. Wena ke thothi wena ufe urich wena. Usoqala uyazala usuzalelwe emndeni onje. Kade njani mina? No sengisho umndeni mhlawumbe ofana nami nawe yabo umndeni ohlweni. Kanti unama million akho athi wena msalofu usuyabuya manje usubuya emndenini onje ohlweni. Una ungakhala mina. Usola ukuthi yabona baba wakho nomqondo yabo lo baba lo akuyena ngowami lo. Nikhuluma ngami mina. Awungitshele ke wena ngeke ungakhali wena. Nami ngingakhala ngeke ngizishaye phansi.
Ngithanda ukuhleba nina insizwa zala endaweni. Madoda anisho. Ungenza njani mhlambe makuthi ukhulisa ingane engasiye yakho? Ake ngabe yami. Ayivele ihambe eSPCA lo leyo. Ngoba uyozikhulisa into ongayona yakho. Kudinga ukuthi iSPCA ngempela ngoba uyacabanga ukukhulisa angenzi nje ukhulisa isihlahla sensangu. Ukhulisa isihlahla sensangu for 10 years. Uyaba lesihlahla kodwa uyayibona into engizama ukisho. As long as ukhulisile ukhulisa into ongayona yakho ngiyayizwa mina into eyisho. Orphanage SPCA into eyodwa leyo kuhluke phela ukuthi kuhlalani khona. Uzanizobona la. Hayibo. Yeah wena Sathane. Wafaka ingane efrijini. Ukhula box. Ngenze njani ngalomuntu? Hey, ungimambela. Hayibo. Na. I-SPCA le. Yabo sifana nami. Ngeke ngabe yami ngeke. Mhlawumbe into efanayo kufanele ukuthi inezandla nawo nezandla. Lokuye nje cha. Lengane le. Lengane ifana nomunye umlungu le. Ifana nomlungu ibuyise. Leza ngiphuthume. Buyisa. Hayibo. Ngeke ukhiphe into nje wena. Never. Nipapha kabi mina. Madoda le ndawo aqina kanje angiwazi mina. Angiwazi mina madoda apapha kanje. Sek. Cabanga kuba lo muntu lo unebala elifanele lakho. Kodwa ukhipha benuka. Sebefuna ukuqedela umhlaba ke manje. Lo mbhemi lo i-serial killer le. Yini serious killer? Ama-wrong turn lawa afaka abantu emafrijini. Wena Levondo. Nalevondo. Baba Levondo. Hayibo wabuya ungayiphethe ingane. Iphi ingane? Hawu, Nkosi yami. Shona. Kungani ungimbese ijazi? Hayibo. Ngingibasisa ijazi. Uwani wakhetha ukuyothenga amajazi abafazi ethawini. Angimina ngathi uthenga ijazi labafazi ethawini. Angikhulumi mina ngaleli jazi lelebizo. Angikhulumi ngejazi lika nokusho, ngikhuluma mina ngejazi eliphefumulayo. Ijazi elothi liqamba libamba u15 years weminyaka, libe lesihupa ngemmese la ebaleni. Yendani ijazi eliphefumulayo? Ngikhuluma ngengane uLevondo. uLevondo shono kahle. Kuthi kungane ijazi kimi. uLevondo? Hayibo uLevondo nje ngisho umbuka ubhozo nje wakho. Nawe uyamazi ke nje uLevondo uthi wakho. Uyithatha le nto shona? Obhozo bayonke into bayafana. Ngisho ungaqhathanisa ubhozo kanogwatsha, uqhathanisa ubhozo wekati, uqhathanisa ubhozo wenyoka nowenja, kuyafana. Obhozo vele bahlezi bezofana. Ubhozo nje wekati nowenyoka kuyafana. Yini manje ungitshela ngobhozo wena? Hayi cha. Angikaze ngizwe nje into enjalo. Ubhozo wenyoka nowekati cha. Ubhozo kaLevondo uyafana nowakho. Hey abantu bayakhuluma la endaweni. Bathi uLevondo ndini lo wakhona ukunuka. Uyingane ekhaladi. Hayi futhi noma iliphi ikhaladi wema. Ukuthi uyingane ekhaladi lela lapha edolobheni elithengisa ngamawashi. Hayi ke singalibuza ke ngisho lelo khalathi lele lidayisa icathulo. Singalibuza ngisho kulibuza nje. Ukuthi liyangazi yini ke? Hey uLevondo angabi nalengqondo ukuthi kuthiwe insangu wena vele ethi iboza. Ngithe mina uthengisa ngamawashi umfokazi. Angisho ngithengisa ngicathulo. Usho mina lo mbhemu lo uyangibuka mina ngiyothenga ijazi leli ibizo. Kanti wazi kahle ukuthi yena uyazi ukuthi cha uLevondo ingane yakhe. Uphi uLevondo?
Hayibo, wafaka ingane ebhayideni, uzongibulalela ingane. Ufaka kanjani ingane ebhayideni? Ingane izophefumula kanjani ebhayideni? Nkosi yami, hey mina ngiyalingwa. Ngicela unginike ingane yami. Cishe wabulala ingane yami. Uyifaka kanjani ingane ebhayideni? Izophefumula kanjani? Izophefumula kanjani? Cha usikhohlakala bo sendoda. Ufaka ingane ebhayideni? Ngiyokubopha. Izophefumula kanjani ingane? Ngiyokubopha ngizofonela amaphoyisa namhlanje. Wena sesikhohlakala sendoda uzolala ubaliwe namhlanje. Ingane izophefumula kanjani isebhayideni? Uyabona nje njengamanje ngizokufonela amaphoyisa azokulanda. Uzokuboshwa izandla nenyawo. Wonakela usikhohlakala sendoda wena. Bazobe sebeyibophelani inyawo ngoba phela it's not like ngizobaleka. Abubuphi izandla? Uzakulona ibhakede lelimbeleko liyokhula nayo lento le. Imbeleko le? Hayi uyakudeserve ukuboshwa imbeleko ibhakede. Ingane bengakwazi ngisho ukuphefumula isebhakedeni. Uyaqhubeka ukuthi ibhakede. Zokulethana isingo. Zokulethana ithina fish. Kanti uzobe ungibophelani uma uphinde ungilethele ukudla? Ufuna ungondlela ngaphakathi. Phela jale kudliwa lona ithina fish lokho si. Yona phela ephila phatha lezithweni yechief.